yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Ihloko salenkonzo sithi Ezulwini Siyongena ngokugcina umthetho kaJehova. Uhezekeli 3 verse 16 to 19. Kwafika kimi izwi likaJehova lathi, ndodana yomuntu, ngiqoke ukuba ngumlindi kuyo indlu kaIsrael. Ngakho-ke uyakuzwa izwi eliphuma emlonyeni wami, ungixwayisele bona. Uma ngithi komubi uyakufa nokufa, bese ungamxwayisi omubi endleleni yakhe embi, ukuba umsindise. Uyakufa ngenxa yezono zakhe, kodwa igazi lakhe ngolibiza esandleni sakho. Kepha uma umxwayisa omubi, kodwa angabuyeli ebubini bakhe nasendleleni yakhe embi, uyakufa ngenxa yesono sakhe, kodwa wena usindisile umphefumulo wakho. Amen. Kukhona umehluko phakathi ukuthi ushumayele izwi likaNkulunkulu ngoba ufikelwe ugqozi lokwenza lokho, nokuba kufika uJehova uqobo lwakhe kuwe akuthume ukuthi hamba uyoshumayela izwi lakhe. Uhezekeli kwafika uJehova uqobo lwakhe, wamthuma ukuba ayoshumayeza abantu bakhe, nokuthi uma engakwenzi lokho uzomjezisa. Ukuthunywa uNkulunkulu kungaba inhlanhla, kube futhi isiqalekiso. Kuye ngokuthi othunyiwe ukuthathe kanjani. Uma uthunywa uNkulunkulu kumele wenze njengoba uthunyiwe, ukuze uNkulunkulu angakujezisi. Mina angifikelwa ngogqozi lokukholwa ukuba ngihlale ngitshela isizwe sakithi ukuba siphile ngezimiso zikaJehova. Kodwa ngathunywa uShembe ubaba ilanga ukuba ngilishumayele leli ivangeli. Kwesinye sesihlabelelo zakhe uShembe uthi, inhlaba umuthi wasendle awuthathi lutho ngokubaba, kunezwi lakho simakade ezinhlizweni zabaningi. Lokho kusho ukuthi abantu abaningi bengakhetha ukudla umuthi, kungakhathalekile ukuthi ubaba kangakanani, kunokuba benze lokho okufunwa uNkulunkulu. Kule ntshumayelo sibonisa ukuthi uShembe amaNazaretha amazi ngokuthi ngubaba mkhulu wayivusa kanjani inkolo kaJehova owayilethe kithi ngoMose esizweni sakwa-Israyeli entabeni yaseSinayi. Ziningi izinto ezenza sikwazi ukubona ukuthi imfundiso ngomlando wenkolo nesizwe sakithi wahlanekezelwa ngabezizwe. Izincwadi zomlando kaYeshua zikumagospel amane aku-New Testament. Kule magospel akufihlekile ukuthi uYeshua wayenzalo yesizwe saka-Israyeli esagcina sesibizwa ngamaJuda ngoba singaphansi kwendlu kaJuda. Namhla sesiyazi ukuthi igama likaYeshua kwi-New Testament okunguJesu ilona gama likaMesaya owayengumholi webandla lamaNazaretha. Ngokwembhalo yemilando nangokwencwadi yezenzo sesiyazi ukuthi uYeshua waze wahamba emhlabeni eshumayela ivangeli ngokwezimfundiso zikaMose eya enkonzweni ngeSabatha. KuMathewu 10 uYeshua wathuma abafundi bakhe ukuba beyoshumayela. Kuverse 5 to 6 uYeshua uthi, ningayi kwabezizwe, kodwa yanini ezimvini ezilahlekile zendlu kaIsrael. Ngokusobala lonke ivangeli lakhe lali ngokugcina umthetho kaMose njengabo bonke abantwana bakwa-Israyeli. Kanjalo nabafundi bakhe babefundisa ngenkolo kaMose noma yena engasekho emhlabeni. Kuyizenzo 28 verse 22 to 24 abantu bakhuluma kanje kuShaul, kepha thina siyathanda ukuzwa ukuthi ucabangani ngokuba siyazi ngaleli hlelo lamaNazaretha ukuthi liyaphikiswa ezindaweni zonke. uShaul
wabacacisela efakaza ngombuso kaNkulunkulu ebanxenxa ngoJesu ethathela emthethweni kaMose nakubaprofeti kusukela ekseni kwaze kwahlwa. Lamavesi ayakucacisa ukuthi uYeshua nabafundi bakhe babeshumayela ivangeli lenkolo kaMose. Nasekuvukeni kwakhe uYeshua abafundi bakhe wabayala ukuba baqhubeke nevangeli lakhe ngokugcinwa komthetho kaMose. uYeshua wahamba emhlabeni engumNazaretha nabafundi bakhe oShaul bashumayela kwabezizwe ivangeli lehlelo lamaNazaretha. KuMathewu 24 verse 1 to 2 kuthi kuthe uJesu esephumile ethempelini kwasondela abafundi bakhe bamkhombisa izakhiwo zethempeli. Waphendula wathi kubo, "Anikuboni konke lokhu na? Ngiqinisele ngithi kini akuye kushwa lapha itshe phezu kwelinye elingayokudilizelwa phansi." Amen. Lapha uYeshua wayekhuluma ngesizwe sakhe esasizohlaselwa isizwe samaRoma sidilize namathempeli. Ngempela ngo-70 AD uYeshua engasekho emhlabeni, isizwe samaRoma sayihlasela eJerusalem sabhidliza nethempeli likaJehova. Uma ufunda iTestament elisha uhlanganisa nomlando wokuhlasela kweJerusalem nokubhujiswa kwethempeli likaJehova ngo-70 AD, kuyacaca ukuthi isizwe samaJuda sahlaselwa isizwe samaRoma uYeshua engasekho emhlabeni. Ongaba ngumbuzo-ke ukuthi pho kwenzeka kanjani ukuthi isizwe samaRoma sifike sihlasele isizwe samaJuda sibhubhise ithempeli likaJehova bese sithola sekunguYeshua osengumholi wenkolo yesizwe esibhubhise amaJuda. uYeshua washiya nini isizwe sakubo? Ayikho into eyingozi njengokuthi isizwe singagcini ngokuthumba umzimba wakho, kodwa sithumbe nengqondo yakho ukuze siqede ngawe. Umphumela walokho ukuthi kusetshenziswe wena ukuqeda ngenkolo yakho njengoba sekwenzeka esizweni sakithi. Asikucacise ukuthi usekhona umsuka wenkolo kaMose, iMosaic faith, namhle esibizwa ngokuthi iJudaism. Noma le nkolo kaJehova isiqhutshwa abamhlophe, kodwa isanamathele emthethweni kaJehova njengokugcina iSabatha. Ngakho-ke singafunda okuningi kuyo. Kodwa kungokuzikhunga ukwamukela inkolo echithe inkolo yakho, ukuvuma isebenzise wena oyinzalo kaIsrael ukuphika lenkolo yakho. Ngakho-ke ukuze zonke izinto zethu ziqonde, kumele sibuyele enkolweni kaJehova njengoba yalethwa kithi nguMose, yaqhutshwa nguYeshua nabafundi bakhe. Okwanamhla sizogxila ezimfundisweni zikaYeshua ngoba siyaye sithi singabalandeli benkolo yakhe, yize simkhonza kuphela ngezindebe zomlomo. Oqala uYeshua wazisholo ngomlomo wakhe ukuthi usaqhuba inkolo kaMose, nempela wayigcwalisa imithetho kaMose. KuMathewu 5 verse 17 to 19 uYeshua uthi, "Ningasho ukuthi ngizochitha umthetho nabaprofeti. Angizanga kuzochitha, kodwa ngize ukuzogcwalisa. Ngoba ngiqinisile ngithi kini, kokwedlula izulu nomhlaba, kodwa kusoze kwedlula nalinye igama nasicashana somthetho kuze kufezeke konke." Ngakho-ke oweqa owodwa kule miyalo emincinyane afundise abanye kanjalo uyakuthiwa ngomncinyane embusweni wezulu. Kepha oyigcinayo ayifundise, lowo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Uverse 19 awusiye imfundiso kaMose, kodwa ngumyalo kaYeshua ogcwalisa umthetho kaMose. NguYeshua owathi ongawugcini umyalo wakhe othi asigcine umthetho kaMose
abuya afundisa abantu kanjalo angeke awubone umbuso wezulu. Akagcinanga lapho uYeshua, kodwa kuMathewu 7 verse 21 to 23 uthi, akusibo bonke abathi kimi inkosi, Nkosi, abawungena embusweni wezulu, kodwa kuphela yilowo owenza intando kaBaba osezulwini. Abaningi bayothi kimi ngalolo suku, Nkosi, Nkosi, asiprofethanga yini ngegama lakho? Sakhipha amadimoni ngegama lakho? Senza imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho na? Khona ngiyakubatshela emehlweni ngithi angizange nginaze. Sukani kimi nina benzi bobubi. Aqondakali ukuthi uma sithi singabalandeli bakaYeshua ngempela, kuyakwenziwe yini ukuthi singanamatheli ezimfundisweni zakhe? Angazi noma ngabe nathi sangenwa ivangeli elithi imithetho kaMose nezimfundiso zabaprofeti izisivumelwano esidala okumele siziqhelelanise naso. Kodwa isimanga ukuthi zonke lezi zimfundiso esithi songena ezulwini kuphela uma sigcina umthetho kaMose zimfundiso zikaYeshua nabafundi bakhe. Ngakho ke ezingakwazi ukubizwa ngesivumelwano esidala. Uma njalo ezinkozweni zethu sihlale sibiza igama likaYeshua, sithi uYeshua uyinkosi, kodwa singayilandeli imiyalo yakhe, sigcwalisa lama sukani kimi benzi bobubi anginazi. Kusho uYeshua ukuthi uma singawugcini umthetho kaJehova uNkulunkulu wethu, asinasabelo kuYeshua. Pho yini eyenza sicabange ukuthi mhla sahlangana naye ekufeni angeke asho ukuthi sukani kimi benzi bobubi anginazi? KuJohn 14 verse 15 uYeshua uthi, uma ningithanda gcinani imiyalo yami. Leli verse kumele silifunde noMathewu 5 verse 19. Lapho khona uYeshua ethi, ngakho ke oweqa owodwa kule miyalo emincinyane afundise abanye kanjalo, uyakuthiwa ngomncinyane embusweni wezulu. Kepha oyigcinayo ayifundise, lowo uyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu. Mhlambe sibambelele ezimfundisweni zabezizwe ezibizwa ngemfundiso kaShawulu. Ngazo abezizwe ababeqeda inkolo kaJehova. Kodwa ngophenyo sengitholile ukuthi lezi zincwadi azibhalwanga nguShawulu owayengumholi webandla lamaNazaretha nochazwe kuyizenzo 24 verse 5. Lezi zincwadi zanikwa igama likaShawulu noma uPaul ukuze zibe nesisindo echitheni inkolo kaJehova. Abafuna ulwazi olwanele ngalokhu abafunde incwadi kaRav Shaul oliJuda ethi the Nazarene, betrayed, beaten and begotten. uShaul wayengumholi webandla lamaNazaretha elali kade liholwa nguYeshua. Akaze afundise ngento ephikisana nezimfundiso zikaMose nezikaYeshua, ngoba nguye owayishumayela ngenkolo kaMose. Nanka amazwi kaShawulu atholakala kumaHebheru 10 verse 26 to 28. Ngokuba uma sona ngamabomu emva kokuba sesiwamukele ulwazi oluphelele lweqiniso, akusekho mhlatshelo ongenziwa ngenxa yezono, kepha kuphela ukulindela ukwehlulelwa okwesabekayo nomlilo ovutha bhe ozoqoqisa amaphikankani. Noma ngubani ophule umthetho kaMose uyakufa engahawukelwanga ngezwi lofakazi ababili noma abathathu. Amen. Noma ubani ofunda izincwadi zikaShawuli esihlale sicashuna uyabona ukuthi ngomunye umpostoli lo okhuluma kule ncwadi yamaHebheru. Uma iBhayibheli ulifunda ngokucophelela, uyakwazi ukwehlukanisa phakathi kwezinkulumo zabafundi bakaYeshua
nezincwadi zabezizwe abazibize ngokuthi ngezabapostoli ukuze ngazo bachithe inkolo kaJehova. Esifundisa ngomthandazo omkhulu uYeshua uthi intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. NguYeshua owathi umthetho kaJehova awugcinwe emhlabeni njengoba ugcinwa ezulwini. Zonke izinsuku sithandaza ngalamazwi asho nguYeshua. Kodwa siyathanda yini ukuthi umthetho kaNkuluNkulu ugcinwe emhlabeni njengoba ugcinwa ezulwini? Ezulwini kugcinwa isabatha. Ezulwini aligundwa ikhanda, ayidliwa inkulumo. Ezulwini kugcinwa yonke imithetho kaJehova. Ngabe thina siyathanda yini ukuthi umthetho kaJehova ugcinwe emhlabeni? Umprofeti Izashembe kwenye intshumayelo uthi, batabami, ngithanda ukuthi namhlanje nginiyalele indlela eya emzini oyingcwele, engahambi ekwazini nasekuqondeni komuntu. Ukukholwa kwalapha ukugcina umthetho. Amen. uShembe ufakazela uYeshua ukuthi ezulwini kungenwa ngokugcina umthetho kaJehova. Uthi-ke uShembe, ngathi esabani usuku lwesabekayo, mhla kuwe kufika umhla wokuphela. Maningi amazulu nezihoko zikhona, ziningi, kodwa nina ninenhlanhla yokuyalelwa indlela yokuya ezulwini likaJehova nisela emhlabeni. Leli zulu uJehova okule alifana namanye, liyakhanya. Amanye amazulu amnyama ayavusa, anendlala, anayo yonke inhlobo yokuhlupheka. Amen. Inkosi ilanga kwenye intshumayelo ithi, ngiyanicela nibafundisa abezwayo, nibayeke abangafuni. Isihlungo siyozihlunga, inkosi busise enikuzwile. Le ntshumayelo iyatholakala kuYouTube neFacebook ethi Rev Mpanza NCG. Ezulazula